Trying to pick up the pieces for Sanele, it proves to be extremely difficult. Hello, hi, and welcome to Itonga Recap. Now let's look into this review where Sanele is extremely trying hard to prove and try to win back Umbali, but it proves to be extremely difficult, as Umbali is not yet willing to forgive Sanele for agreeing or getting into an agreement with his brother. Mbali says she have no empathy for Sanele whatsoever, because Sanele went into this agreement knowingly and did not even care how it will affect her, Mbali. Now, Sanele has tried to come up with a strategy, and he feels like he will go and face Ntanzi, of which he did. He faced Ntanzi and told Ntanzi that his decisions of making people pay 30% for protection, of which I honestly do not understand what is this protection that Ntanzi is demanding. But Sanele has told Ntanzi that forget it, from now on no one will ever pay 30% for protection for you. And he also threatens Ntanzi and says, just imagine what can I do if I manage to bring back my brother's spirits. Imagine what I can do to you. He goes to Mbali and tells her family that he has come to a decision to provide security for everyone who owns small businesses within the village of Ezulwini, just so that they can be protected from Ntanzi. He says this is the best way to deal with it for now. Mbali fears for the expenses of hiring all these protections, or rather hiring the securities to come and protect them. But Sanele says, listen, do not worry about money. However, the relationship between Sanele and his mother, Umakhumalo, is confused and strained. Makhumalo and Sanele have not yet mended their relationship, especially when Makhumalo suggested that perhaps because there was a baby, there was a spirit baby, and now the spirit baby has left this world. Makhumalo therefore suggests that perhaps the right thing to do is to make a ceremony to cleanse the baby's spirits, just so that the baby can rest in peace. Somehow this angered Sanele and says, once more you are continuing to put Banele in front of me. He says that he can see that his mom have doubts about him, and he says this time around he is not coming back as a weak Sanele. He comes back as a very strong Sanele, and he's about to show everyone who ever doubted him that he is strong. He is about to prove that point, that do not ever dream of doubting me ever again. Hectic, I know. Insele inkosi yami beyitshelile ukuthi no abalingani laba bazokhalisana yabona into kanjalo, but ke uMgabadeli ubekucacile nca ukuthi akayimisele neze ukwakha obuhlobo nabantu bakaDladla nokuqhubeka ebe nobuhlobo nabantu bakaDladla, futhi kade sebabize nanongangababulali wathi nje bayibulele ingane yakhe. Siyazi inkosi yami ukuthi uNkosi Nasi akashonanga neze kahle, ushone kabuhlungu, eshonela futhi emagcekeni akunjinji. So akuzange kube into enhle, futhi akuzange kube into ehlala kahle kuMgabadeli ke, kodwa ke uMgabadeli ubonile ukuthi no yena nshayeke sekwazi eqhubeke ethi wakha ubuhlobo obuhle nabantu bakwaMagwaza. Uyabona nje beyitshelile ukuthi abukho shame ubuhlobo obuhle akazokethi uyabuzama ukubenza, noma azokethi uyakuzama ukubakha nabantu bakwaMagwaza. Yena ufuna nje ukuhlehla ethi step back, ehlehle ebukela abantu bakwaMagwaza bezakhela bona obabo ubuhlobo obuhle ngendlela abafuna ukubakha ngabo. Ngathi sana saze sasha, saze sabila, saze sanqonqa you know, because of everything, you know, the way uMgabadeli ayibeka ngakhona indlela ke baphumile abantu bakwaMagwaza bahamba bathe sekhanjwa lana uSanele ke ngimbonile inkosi yami eyozama ukukhuluma noMbali. Akuyena ke njalo uSanele ubanele yithina esaziwa ama viewers ukuthi uyilo
ungubanele akuyena uSanele. Baphuma inkosana abantu bakaMagwaza nyufu sebelandelana, baxoshiwe phela kaMgabadeli ukuthi nje abafuneki, bahamba kanjalo. Ngingasho nami nkosami ukuthi uMgabadeli indaba yakhe yokuzilela umfana wakhe akayithathi neze kahle, imlimazile kakhulu, of which inkosi yami Bandla kuya-understandeka. Ngicabanga ukuthi ukhona umzali ongeke azathi ulimazile noma ongeke azathi uphukile emoyeni kakhulu eshonelwe yingane. So indaba kaMgabadeli nanokuthi ubehavior ngendlela abehavior ngayo, mina ngibuye ngimxolele, ngibuye ngithathe ngokuthi akekho umzali ongayithatha kalula indaba yokushonelwa, akekho umzali ongavele nje ithathe kalula noma ithathe kancane indaba yokuthi ushonelwe. Umzali nje indaba yokuthi ushonelwe uzoyithatha vele ngendlela ekumele uyithathe ngayo, ayincane futhi ayithathe kalula. Ukushonelwa nje kubuhlungu kakhulu, you know. So mina nami ngibona ngendlela engibona ngayo ukuthi hayi no, ukuthi ushonelwe akulula nkosi yami. Ngiya-understanda ukuthi hayi no, kunzima, kuyitshe. Akekho umuntu ongayithatha kalula indaba yokushonelwa ingane yakhe, nokuthi wena njengomzali wena kumele ungcwabe ingane yakho-ke. Kodwa-ke angeke ngize futhi ngikwazi ukumehlulela noma ngimjaje ngithi hayi uhash kakhulu, usezwe inhlungu, kuse-fresh, kusekusha. And you know, inkosi yami naye akazi futhi ukuthi noma sethi uyamngcwaba umntana wakhe uzomngcwaba emuthini. Uyabona nje ukuthi, yabona kusakhulunywa ngendaba e-fresh la, ngendaba ephilayo kuyena, e-fresh, into yokuthi fresh futhi uyayibona ukuthi hayi ukuthi fresh nje kuphela, iyaphila phakathi kuyena uMagwaza, iphila impilo, hayi impidlwana. So iyo-ke nje mina into engiyibonile lena ukuthi hayi no, shame Bandla, ngibhlungu ngoMagwaza. I mean hayi ngoMagwaza, ngibhlungu ngoMgabadeli, ngibhlungu naseyinhlungwini akahamba kuzona. Mina personally ngiyazizwa, ngiyasho ukuthi hawe ma kwaze kwabuhlungu ma, kodwa-ke hayi futhi into esizoyisho, impilo kumele eqhubekele phambili. Up next year sine storyline sikaMbali, uMbalenhle. uMbali-ke la akakazimiseli neze ukuxolela ubabakhe phela uNtanzi ngokufuna noma ngokuzama ukumshadisa ngenkani. Uyashola ukuthi hayibo webaba, usukhohliweni ukuthi wena ubuthi uyangidayisa, zolo lokhu ubuthi uyangidayisa. Lapho inkosi yami uNtanzi sengathi inkukhu ithelwe ngamanzi, usethithibele nje inkosi yami, uselebele nje uzama ukuzoxolisa. Hayi no Mbali, ngicela ukuthi ungixolele, shuthi ngathatha ngamawala nkosi yami, mntanami, ngicela ukuthi ungixolele. uMbali uyasho ukuthi hayi kahle, angifuni nje ukuthi ulebele uzothithibala lapha phambi kwami uzenze inkukhu ethelwe ngamanzi ubungayona. Uyazi ukuthi uDladla bese ngiphilisa empilweni, kodwa nami ngiyasho ukuthi kodwa wena Mgabadeli ngeke unamawala. Ngempela uDladla bengeke semphilisa impilo enice, uzama ngempela, uzama bengeke sephile kahle lapha kaGadla. I mean, and vele nje uSanele forever, you know. Nami I will forever be grateful to uSanele ngokusindisa uzama. uNtanzi ayishame bethatha ngamawala, and nanokuthi-ke uzama uyaconsidera ukumxolela after-ke uzama esekhulume noFaith. uFaith uyasho ukuthi no, awukwazi ukubala into yomuntu embi kanye, ubale into embi kawodwa ukuthi hayi no, lento imbi and awuthi ngiyibale like kanye nje kuphela. Like awukwazi ukwenza kanjalo, you know. Umuntu kumele umnikeze ngama-chance kazi, and siyazi lana ukuthi uNtanzi unabo ubuhle bakhe, no, unabo ubuhle bakhe akanabo esingamkhomba ngabo sithi yabona lobu ubuhle kaNtanzi. Like uNtanzi muhle la, muhle nalami, just like hey, selingasho nje into enishoyo, but uNtanzi indaba yakhe ukuthi ngempela efuna ukuyothengisa ngengane yakhe akuzange kube into enhle nakancane, akuzange kube into futhi enambithisisekekayo nakancane. So nje indaba kaNtanzi-ke akuzange kube into enhle, akuzange kube into enhle futhi akuzange kube into enambithisekayo. So nje lo Ntuzana-ke uzama uyashola ukuthi hayi uzozama uxolela ubaba wakhe. Sengiyasho ukuthi hawu Nkosi yami walunga Bandla uzama. And then noNtanzi naye uyasho-ke lana ukuthi no, uya-understanda ngempela ukuthi uzama wamnyathela, hayi kancane kakhulu.
kodwa-ke libe le-understand-a kunjalo ukuthi uzama wamnyathela. Uyasho ukuthi that time kwakuyinto e-right, wayebona kahle ukuthi yabona le iyona nto elungele indodakazi yami ngalesa sikhathi, but uya-understand-a manje ukuthi u-wrong. So uyasho-ke lana ukuthi uyimisele ukulungisa amaphutha akhe kuze uzame esombona futhi njengobaba oqotho. Uyasho ukuthi no, uyimisele nje ukwenza yonke into e-right ukuze elungise amaphutha akhe. Nkosami ave emaphutha uNtanzi wabantu, like akanawo amaphuthanyana, amaphutha nje yabona into ongayibala kabi, no, unamaphutha, you know, yabo masithi umuntu unamaphutha sisho uNtanzi Nkosi yami, hayi yena unawo amaphutha, hayi amaphuthanyana futhi, hayi amaphutha nje, amaphutha, like ubone ukuthi hayi Nkosi yami uyona bandla uNtanzi, hayi futhi nanokuthi uyona nje, like wona kancane, no, uyona wona futhi kakhulu, hayi kancane. Kodwa-ke into enhle lana ukuthi uNtanzi useshilo ukuthi no, uzimisele ukuzamanye ukuthi elungise amaphutha akhe, noma elungise indlela akona ngazo, noma ezame ukuthi engasoni kakhulu phela, ethi noma onekangconywana okunalokhu akona ukona. Hayi-ke ukuthukuthela Nkosi yami kuNtanzi, wazi wathukuthela, aka-understand-ela ukuthi usethukuteleleni kangaka, ngoba phela ingxoxo la ithi nje ufuna ukulungisa izinto phakathi kwakhe nendodakazi yakhe, eyeke indlela akasoyone ngayo, engaphinde futhi eyone ngendlela akayone ngayo indodakazi yakhe. Asazi yema asazi ukuthi zizolungani izinto phakathi kaNtanzi noZama, kodwa-ke uZama ubeseshilo ukuthi uzozama ukumxolela ubaba wakhe, kodwa akathembisi lutho, kodwa-ke uzozama-ke ukumxolela-ke. Meanwhile guysini, ngase ngamuzwela uMgabadeli-ke akakhulumisi muntu lapha kwakhe, inhliziyo yakhe nje ibuhlungu kakhulu ngokuthi phela ushonelwe uNkosinathi. Yabona futhi-ke nje uMbali-ke la ngamkhulumisa, uyamsola, uyasho ukuthi Mbali wena ofostile ukuthi izinto uzenze ngendlela yakho nangendlela ofuna ukuzenza ngayo, so nje kubuhlungu kona, kubuhlungu kakhulu. So nje please angithandi ukuthi mina nawe kube nento mhlawumbe esifisayo noma esifunayo ukuthi sikhulumisane ngayo. Ngiyafisa nje ukuthi siqhelelane, yabona, siphile nje impilo yokuthi nje nawu le nami ngile. But-ke uMbali-ke uze wahamba wayohlukana noSanele, bona kahle ukuthi no uzolahlekelwa ubaba wakhe, and yena nje akayimiseli ukuthi izinto phakathi kwakhe nobaba wakhe ziqhubeke zibhede ngendlela ey'bheda ngayo. So wabona kahle ukuthi mhlawumbe okungcono noma oku-right noma okulungile ukuthi kumele akwenze lana ukuthi eziqhelelananise noSanele. Kodwa konke lokho uMgabadeli akakushayi indiva nje, uyasho ukuthi weMbali, ngenxa yakho ukuthi usungitshelile ukuthi usuhlukane noSanele, sekumele ngenze njani-ke? Awusho, ngikunikeze imedali, ngikunikeze igolide, shono phela ukuthi mhlawumbe yikuphi sekumele ngikwenzele kona. Kuthe kusenjalo-ke uMgabadeli uyavuka lana ekuseni, akadli ngisho isidlo sasekuseni, i-breakfast phela. Uvukile nje waqonda ngqo kwaMagwaza egeyithini esangweni la ingane yakhe eyashonela khona. Wavele wafika wadonsa isitulo, wayihlalela phansi, wakhuluma-ke noNkosinathi. Mhlawumbe angi-understand ukuthi indaba ngempela esenza kanjalo, kanti abalandanga umoya kaNkosinathi la shonela khona. Mhlawumbe uma efisa ukuthi hambe eyokhuluma noNkosinathi, akukho right ukuthi hambe eyokhuluma naye emangcwabeni, mhlawumbe ethuneni. Yini ukuthi kuyini ukuthi esathi usafisa ukukhuluma noNkosinathi, kodwa ekhulume noNkosinathi la shonela khona. Angi-understand, shame, angi-understand ukuthi umoya kaNkosinathi awulandwanga yini kwasekuqaleni. Like nje ngiba nento ebizwa ngokuthiwa i-confusion, like ngiba confused ngiba confused kesana a lot, futhi angifuna nokuqamba amanga ngithi hayi no, ngi-confused kancane, ngi-confused a lot. Ayi abantu-ke bakaMagwaza bavele badideka-ke sebebona uMgabadeli ehlele egeyithini. Bayaya-ke la bayombingelela ukuthi hayi bo Mgabadeli, singakusiza ngani? uMgabadeli uthi hayi ngalutho-ke shame, ingane yami iyashonela la ekhaya, so nje ngidecidile ukuthi ngivele ngiyizele la ekhaya, yabona, ngizoyivakashela, yabona, nje ngikhulume nayo kahle.
hayi iyaxaka-ke le ndaba yabaxaka abantu bakwaMagwaza and ibaxaka kufanele like ibaxaka kufanele nami nje bengavele ngixakeke ukuthi hayibo lithini manje ikhehla, you know. So-ke ulontuzana-ke umgabadeli uyasho-ke la ukuthi nozohamba bambuzile futhi ukuthi awusifunini isiphuzo mhlawumbe into ephuzwayo okusajuice nomani uthi nje lalela khululeka angizele mina ijuice la angifuni lutho ngizovakashela nje indodana yami futhi ngisahamba-ke okwamanje kodwa ngisazophinde ngibuye. Yey basala bexakekini-ke abantu bakaMagwaza lana bexakwe into yokuthi phela njani manje ukuthi uzovakasha lana egeyithini uzokhuluma nomuntu ofile nje like basho nje nanokusho ukuthi yabona bona ayibenzeli isense nakancane like yazi ngcothwa mhlawumbe but babuvile basho nje ukuthi ayibenzeli ngisho isense ngisho nencane le isense ukuthi hayi no isenzeli isense ngokuthi nokuthi bathe nje no ayibayenzeli futhi nje abayiqondi futhi nje abayi-understandi at all indlela eyenzeka ngayo like abayi-understand at all. So-ke ibe kanjalo-ke indaba yakwaMagwaza yahamba yaba kanjalo yathanda ukuma kanjalo. Ngiyamzwela bandla umgabadeli wabantu-ke kodwa naye ayingeke ngathi usezolahlekelwa ingqondo uma sethi njalo nje like njalo sezovuka eqonde esangweni labantu ngeke mgabadeli. Meanwhile-ke guysini asikhulumeni ngoSanele yazi indaba kaSanele benoBanele mina ngiyazi angazi ukuthi umzimba ofresh omqabaqaba uqhamukaphi. I mean siyambona uSanele at some point usagula and uBanele lana usemqambela ngisho namanga akamtshelile phela indaba yakhe yokuthi uMbali usehlukene naye. uMbali-ke lana wafina wabona ukuthi no kusejabulisa ubaba wakhe be-right mhlampe okumele akwenze ukuthi evele ehambe eyoqeda izinto noBanele and wenza kanjalo inkosi yami uZamisto wavele wasilalela weBanele ngize lana ngizoqeda noma yini ekade isihlanganisile phakathi kwami nawe. And because-ke ubekhuluma noBanele bengakhulumi noSanele, I don't think uBanele waba nendaba engako. If anything nje uBanele useyifunela ukuzijolela noZama. I think uBanele vele nendaba kaMbali angeke sayingena kanjalo. Umbuzo-ke umile-ke la umzimba uBanele mase sekumele ubuyise uzowubuyisela yini yazi ya confusing indaba yethonga. I think also nabantu abasibhalelayo nabo ba confused like because angeke like I refuse to believe ukuthi like in their rightful sense of mind yona into abasibhalela yona le yona into abathi siyayideserve lena like imfishi inyomfonyofo into nje enga-understandeki. Yazi into noma uthi uyafuna ukuyi-understand but ayi-understandeki kodwa-ke guys kuyabonakala-ke lana ukuthi umjolo kaBanele nokaZama uzoqhubeka ushise izikhotha ngendlela emangazayo. So-ke umjolo-ke kaZama right kaZama benoBanele uma uzoqhubeka ushise izikhotha kuzombekaphi-ke lapho uMbali-ke la uselebele nje khale ngokukhathala selebele nje theyi wema ngikhathele ngathi usana ayi uZama-ke umezokhala ngokukhathala shuthi-ke isikhona into isikhona kambe kuthiwa iy'nkukhu ziyawusola umqhakazo. Hayi nami ngiyasola-ke ngiyasola ukuthi serious-ke manje indaba kaZama makuthiwa iy'nkukhu ziyawusola umqhakazo sengiyasola sesekukhona nokusola okumina manje ukusola futhi okuserious hayi ukusola nyana or ukusodla no ukusola lokho ukuthi no ngiyasola ngempela ukuthi iy'nkukhu ziyawunuka umqhakazo. Kungenzeka ukuthi uMbali uzethwele isana kuzoba imfishi uMbali uzethwele uMbali uhlukene noSanele uSanele uyagula
umzimba kaSanele akubona umzimba guys yini kuninzi namangazi please guys do comment down below nisitshele nini ukuthi nicabangani ngempela ngethonga of lately mina liyangiconfuse nje ngingu-confused girl ngiwu-confused girl like angazi.